Madirisi nangu-Derek nayile ndoda elethelwayo umhla ka-12 namhlanje bandla Wednesday 12 November. Wabona ize kabi nawo lo walkie-talkie wakhe uMadirisi Derek. Yabona walkie-talkie wakhe indoda elethelwayo lena, wabona athenga nensipho iphuma khona nje namhlanje ngobani njengoba yake yasho nje ilapha live uthe iphelelwe ishebo isekhona leya mpupha leya mpupha yathenga ne-walkie-talkie impupha 5 kg loya phuma khona ka-Checksave. Wabona ithenge Rainbow walkie-talkie 1 kg 14.99 yathenga nensipho Sunlight laundry soap na 7.99. Yabona ithenge kanje le ndoda ithenge kanjena. Sibheke i-date bekubani ngaphezulu Checksave idindeli as 7 second 37 second 23 minutes away from 8. 7 second 38 28 23 minutes away from 8. Yeah, it's 7 second askisi kuleyo ndawo. 7 second 23 minutes away from 8 bese kuyoshawa 22:8. Yabona nala futhi so 7 second 23 minutes away from 8 kuyabona mhla ka-12 November. Mhla ka-12 November. Hayi ke izoke ipheke walkie-talkie namhlanje ithi ukubuyisa amandla. Hayi izovela futhi ingakalo ntunji izovela uMadirisi ukuthi abonakala ukuthi ulambile impela embulala indlala. Izokahle izopheka wonke futhi kuyashisa namhlanje. Funa upheke wonke walkie-talkie uzowudla manje aphinda udle futhi ebusuku maselala. Uzodla ntambama futhi lo walkie-talkie uzopheka wonke nje manje ngoba kuyashisa na ntambama futhi aphinde adle. Hayi ke uzodla live futhi namhlanje uzokuba live impela. Ngithola ku TikTok live TikTok. Okay, abaphile sebephila abantu. Khona uzovela noMadirisi uthenga nensipho nje yena ungasakwazi nokugeza kahle insipho akanayo. Inobumnyama nje bukhona uzovela nje ukuthi akachuthe aqede lana. Chuthe lenyawo aqede bese eshaya ivideo kuyimaye ngena live. Uzongena live esedla uMadirisi. Okay, baphile sebephila abantu. Sibonana. Okay, nayo usecishe khohlwa uMadirisi. Angithakhumbula ukuthi lo November usayeka thathuke ngobani mhla ka-1 akhumbula ukuthi waya kabili mhla ka-1 November waya kabili. Uphinde waya mhla ka-9 uMadirisi. Yabo uphinde waya mhla ka-9 usho ukuthi sekuye kathathu kulo November endlini encane. Hayi soke sibone November uphile kangaka uMadirisi Derek. Soke sibone ukuthi uDerek uphile kangaka uNovember endlini encane. Hayi baphile sebephila abantu. uDerek amthola live namhlanje ku-TikTok. Sibonana ngizobona nje ngena abantu mhlawumbe mase sedla nje la uDerek. Kodwa uzokwashaya nevideo mhlawumbe sapheka ngalesikhathi eyishutha uDerek yafuna ishaya ivideo sapheka shaya nje lama video khona ze-editor nalena bese ke ngena live edla. Uzodla nje live namhlanje. Hayi baphile sebephila kodwa sishoda ngetiye akanayo kwakazange uthenge isethi yetiye uMadirisi. Hayi kalunga into zakhe. Ayikalunga into zoDerek akazi izolunga nini. Kodwa hayi ithemba likhona ngoba nala ku-USD iyakhombisa ukuthi ya-process siyaveza mesha ku-USD isiyaveza ukuthi igama lakhe. Ubona siyaveza igama lakhe lana. Seliyavela igama lamaDerisi lana. Ubona ngingena kuzobonakala. Ubona uMadirisi imali zakhe. No, langavela ke manje enze njani? Ngisho la e-top kodwa phezulu. Unemadlana uMadirisi unemadlana. Unemali uDerek. Asikalunga into zamaDerisi. Abona nemali. Abona nemali uMadirisi. Imali zakhe uMadirisi imali zakhe abona imali. Ayibona imali kuMadirisi. Ibona imali kuMadirisi. Nemali enedelethelwayo ngoba nje into zakhe azikalungi. Ubona imali yonke phethe imali yonke uMadirisi. Ayizolunga nje maduze. Soke sibone. Okay, baphile sebephila abantu. Sobonana.
12 wabona uMadesi uqeda manje ukulontonjwa uchutha lezi nyawo lezi kade ey'chutha ubani manje 10:10 yabona uqeda manje ikhane ey'beka yabona cathi izoba right ngobani makoshawa o-11 kanje mase egxabhile la manzi uyawakhipha hhayi lezi right-ke bandla azinokukabi uzowakhipha kodwa la manzi bese faka amanye amancanyana nje afake i-second Norox fakusawoti bese faka i-Norox bese enza uphuthu awuzozidla live lezi hhayi second Norox yakhe angisakhumbula nosawoti ubona nosawoti usekhona lokhu akuthenga lapha athi phela vele akayisebenzisi i-Norox ngobani isishebo bengenaso usazovela-ke nje usazovela uMadesi abonakala ukuthi uwakhekeni ukuthi-ke icabha ephele mase ngiseyivuthwa ngizoyishutha futhi okay baphinde sebephila abantu mhla ka-12 November ayikalungi into zaMadesi ayikalungi salindile okay phile seniphile abantu mhla ka-12 manje ubona sifakile usawoti le ndoda yathi ukufaka kancane amanzi kona inuka kahle-ke le ayinankinga kodwa iwakhiphile lawa yaphinda afaka amanye amancane uthi gxabhe bese ifake i-Norox isizopheka uphuthu layo-ke manje le ndoda uthi-ke ivele-ke lana ukuthi ilambe kanjani ukuthi sizovela-ke manje isalinde kugxabhe lana bese ifake i-Norox bese ipheka uphuthu 11 manje 11 o'clock cathi ngo-12 izobe siqedile uphuthu izobe si-live-ke nje emva ko-12 izoba live ku-TikTok izobe idla le ndoda Derek izobe idla ku-TikTok live okay ayibona le futhi engiyithanda ngazo lezi inyawo eningi amakhanda acabanga ngithole amangaka awu-5 amakhanda awu-5 engitholile ngazi lokhu kusele kanjani amakhanda awu-5 ilokhu okuchutha awu-5 nje ngitholile iyangijabulisa-ke lena inyawo eningi amakhanda amancane okay sobonana othekavele uDerek ukuthi ulambe kanjani othekavele okay baphila yebo kusewona umhla ka-12 nangoku nje beshilo ukuthi othekavele kuseyavela uDerek ngabona indoda enhle kakhulu yabona phela izinto ayidlayo akubonakali ukulamba ngaleyo ndlela yabona akubonakali ukulamba ngaleyo ndlela yini la kuyingubani awuzozama ukuthi ashefe nje mase ezoya ngasedrobheni yabona indoda enhle kakhulu uMadesi uzobe live nje esedla ley'nyawo zakhe hayi baphile sebephila abantu baphile sebephila uDerek lona Madesi baba kuyashisa naskipha uqeda usigqoka manje uba engathi asimile kahle siqimbile le ndlela phela seduze kwey'tofu yabona umuntu uyaqimba hhayi baphile sebephile abantu hayi muhle uMadesi hayi muhle bona phela ayikho kangaka indlala ngobani ngihleli nempuphu lana yabona ishebo nje bengishoda ngazo hhayi-ke soke sibone izophinda yenza amaqhinga ngoba usenayo ilona isekhonana amasentana amancane lana njengobuya ey'zamele noma uzobona nje ukuthi wenza iplani kanjani uMadesi kusasa kodwa uzobe sasuthi kusasa ngeke abe nandaba nokudla uMadesi yabona manje uyayicabangela hhayi kuzoba mnandi-ke ese-live ngifuna ukubona athi njengoba edla live ukuthi uMadesi ufuna ukubona lento yakhe ukuthi njengoba ezobedla uzoshintsha semthani wayibo lonto kuwusizo futhi mangidla live uzobona nje sengiqeda nje lokho kudla njengoba ngilambile kuzobe sekukhona into yakhekile kumina seyibonakala ukuthi le inyama yenkukhu okay hhayi sobonana-ke emva kwa-12 nje emva kwa-12 uzobe live uMadesi Derico bye sengizoveza uphuthu emva kwala naleli yezwe uphuthu lubonakala sengilibonda okay baphile sebephila abantu sewona umhla ka-12 Wednesday yabona isophuthweni manje le ndoda yabona phela ithanda uphuthu yenzela ukuthi idle isuthe hhayi yabo lolu luzoyisuthisa le nyawo ezosala mhlawumpe izovela izidle zodwa ntambama yabona isophuthweni-ke manje hhayi salibonda nje impela okay hhayi isazobonana uzodle live njalo uDerek baphile sebephila abantu yabona uphuthu layo iphini layo lolu layo abantu iyazakhela nophini induku emshanelo icwecwe nje uyithi yebo yabona-ke ngabe masi-right imali ayithengwa nje amaphini a-right thembe nesitofu leso sino-oven yabona ufuna uthole isitofu esino-oven lana bese-ke uDerek yabona okay hhayi sobonana uDerek uzodla live kodwa ngisazokela lilinde lelo phuthu sazolibonda kabili lilinde isikhathi eside manje
lize lishunqa libonde, phinda sokulinda kancane bese yadla ngoba selibonde kathathu kwesithathu manje. Okay, baphile sebephila abantu, baphile sebephila. Madirisi lona uzodla live mhla ka-12 Wednesday 12 November. Hhayi izolunga into zaDerek ngobani even ama-survey akho awenzayo awasangena bona engadini yayo. Hayi bandla kuyeza into engasayiboni umakhelwane babhedane, kodwa ngizobe ngiveza ngikhona lo emnyango, ngizobona ngithola nethuba umakhelwane babhedane. Okay, abaphile sebephila abantu mhla aqedile kumadisa, abona kusephake kanjani. Salile futhi ezinye inyawo nje obeshilo, yabona kusasele futhi nakha lapha yabo onokusalile. Hayi ifakile impela yabona umadesi uzodla live-ke manje kusewona mhla ka-12. Okay, hayi wangithola live. Thank you. Baphile sebephila abantu mhla ka-12 November sekathathu njalo kule nyanga kulo November, soke sibone November phile kangaka endlini encane. Baphile sebephila, tankiza.